No man Mamlambo, my mambo jumbo, Kululeka, uDaddy, uzoyilungisa yonke lento man. Hambe ekhaya, ngiyezwa. No man, awungitsho leli ndaba zeni. Banuka, anuka ngimshela bheka indaba. Anuka ugrand mfethu. Indaba konke esolayo yini kanye? Uthini? No sister. Bengicela ungixolele zizi. Ngiyazi ukuthi ngilazibhezini ofisa ukukhuluma naye empeleni yakho. Kodwa ngiyacela zizi. Bengicela u-understand zizi ukuthi lento le yenzakalile bangaziyinhloso yami zizi ukulimaza umphakathi wala ehlahleni. Zanele mntanami. Kunento engayiqondi kahle la. Lobudlelwane bakho naleli soka lakho leli. Ngabe yonke into ihamba kahle? Cha Zanele. Ngifuna ungitshele iqiniso mntanami. Lalela la enhle. Mina into engiyifunayo nje ukubona ingane yami uBeyonce. Ukuthi wena nomfana kaZungu ngicabangani. Angihlangani mina nalokho. Phela nje mina mangikwazile ukuthi ngibone ingane yami. Hayi. Lokho kuyongijabulisa kakhulu. Ungakwazi ukwenza lokho. Ngiyabonga.